Utheni wenza kanjena ophela manje angiseneme inhlizibalisa iqedi osekuvuka nesikwele nakho umuntu ezophenduka u-black coffee ongithatha ngesandla sokunxele ngane abantu oh come and save me uthando lwethu luphelele. Ngicela singakhubani, ngicela singaphozani, lento yami nawe ngathi special, ngothando lwami nawe ngifuna siye kude, phela wena dali ulithemba lami, ulubambo lwami, uyisithandwa sami, ngizophokophela, ngizofinyelela noma ngabe ukuphi lapho khona nami ngikhona, nawe uyazi ukuthi ngihlezi nginawe noma ngabe ukuphi noma ngabe nini, sondela my darling ngiqabuze. Owoza mamazi ngikubambe, sondela my darling ngiqabuze. Woza mamazi ngikubambe, osengizokudeketisa manje, sengizokubiza manje mane kusho mina ngusondiye, ulubambo lwami uyikho konke kumina, nawe uyazi besisonke kusukela fantuka, nawe uyazi ukuthi mina nawe sisuka kude, themba lami asoze wangilahla. Kutheni wenza kanjena ophela manje angiseneme inhlizibalisa iqedi osekuvuka nesikwele nakho umuntu ezophenduka u-black coffee ongithatha ngesandla sokunxele ngane abantu oh come and save me uthando lwethu luphelele. Ozuzoseva le mizwa ukuringa ngawe mabe ngikhuza ngizwa, lalela dali woza sihlabelele ubuthebelele labo ngikhelele ngeba sihlukanise noma silele, vele ungifonele after ukuringa nawe ngikubhalele, ngiza nodaba ngicela uhlale phansi ukungilalele, ngizothumela abakhungi benze lokho sekufanele, qhatha ipeni nephepha ukuze ingoma ngikubhalele, qhatha ipeni nephepha ukuze ngikubhalele, uthando lufuna ukuthi silwele silivikele, lalela sweetie pie ufake smile kulolova, vele wamthuntutha wamenza umuntu kulabo lova, ehleke kuningi engingakuchaza ngawo, empilweni ngibona nginawe, uguga ngizoguga nawe, kanti ukuphopha ngizophopha nawe, wena uyisiqalo uyisiphetho enhliziyweni ulukhetho, nakho ngizothatha ngesandla sonxele uyohlala kithi. Kutheni wenza kanjena ophela manje angiseneme inhlizibalisa iqedi osekuvuka nesikwele nakho umuntu ezophenduka u-black coffee ongithatha ngesandla sokunxele ngane abantu oh come and save me uthando lwethu luphelele daliwa manginawa maningi uthando lwethu lulesikwele ngane abantu oh come and save me nakho ngizofela uthandweni nakho umuntu ezophenduka u-black coffee ongithatha ngesandla sokunxele ngane abantu oh come and save me uthando lwethu luphelele.